Dokotela uyaphila? Oh siyaphela dokotela kunjani? Hawu siyaphila ngumqemane. Ehhe. Hey, abantu bayakufuna dokotela. Bathi abakutholi. Ubucashipha dokotela. Bengijika la eKenya dokotela kukhona into lesincane bengiyoti funa njengoba umsebenzi wami njengadokotela nase usebentile ubese ubuka la emuva labo uqhamuka khona. Okay. Uma ubona ukuthi la emuva labo uqhamuka khona kunento lefuna kulungiswa bese uyabuka lokuthi unani ushoda ngani. Bese uyahamba uyabafunela ke abantu uyabuya njengoba sengibuyile dokotela wami. Okay. Mhlawumbe umuntu uzobuza sawu udokotela bese mkhulu kangaka edinga umhlaba wonke. Waye ngathumeli lapho ayiyele yena ngoba phela manje ngathi eyela yena kuyama futhi umsebenzi ngala. Lesicaphela kakhulu ukuthi nalembili bangasifafabuli. Okay. Njengoba nje sisho ukuthi kunebantu laba lesibasebenzako bantu bafuna tinto tendeke labantu. So sibhekena lembili ukuthi na ufika khona ube sure ukuthi lento loyithathako ingiyo itafika isebenze le nasobuyile. Okay. Dokotela angifuni siloke sibuyele emuva kakhulu emavidweni afanayo. Yes. Bathi ngizothinta lesidlula. Yes. Abantu bayafona usuku nosuku. Yes. Athi umuntu induku yami yawa, induku yami kanje. Angazi ukuthi abantu le video bangayithola kanjani bonke emhlabeni wonke abananenkinga le. Ngoba sekinawo ama testimony ngale imbiza lezi ephambi kwami lezi engibona manje. Ingcaba yamadoda, ubuhle begazi. Yes. Ngiyafisa mhlawumbe kancane udlula kuyona. Abafunayo sebeyokuthinta efonini ngoba kophela ilanga kuningi siphinda phinda but ngicabanga ukuthi abantu ayikafiki kubona le video le. Kusekuphela umnyaka nje abantu ababuye bathathe ubuhle begazi la khona umuntu atawuthi noma ngabe une tilonza emtimbeni noma ngabe unema pimples afike abe clean abuye labe kahle. Aphinze futhi umuntu wesilisa abuye mangabe sewunenkinga yasegamerweni ushadile noma akakashadi ngaleto dizathu lethithi letimenda ukuthi asangasa perform kahle akabuye athole incaba yamadoda lapho khona atawufika ajabulise khona loyo lathanzana naye. Okay. Ngaba amadoda ngifuna kakhulukazi wona ngoba hayi bangihlupha ama calls. Bafuna ukuthi induku yami nje ngise Cape Town ngephi. Ngiyathi ukephi umuntu akaze umthumelela. Noma ngawukuphi umuntu siyakhona kumthumelela nje ufonela le number yaDokotela bese si arrange na ukuthi uyithola kanjani. Baningi labayitholile sekuyaphuma yana overseas sho kona ukuthi bani bayakholelwa kuyona kakhulu. Okay. Khona ngikubonayo lapha dokotela ngani une perfume la udokotela usakha ama perfume manje. La dokotela Kambe usivezele nje yinto lena lengathi mafutha. Kodwa lamafutha lawa mawufika la khaya uwathola nga 2.5 kodwa akahambi odwa. Ahamba netingcabo letithide ngoba siqale sikugeze sikuclean kunguma sikuniketa lamafutha. Lawa ke ngemafutha ebantu labafuna kufuna umsebenzi eminyakeni lotako ngaJanuary. Into letekuvula na ufuna kuhlahlambiza into takho lebe ubutibona kulomnyaka solotimile sithi ke bantu abasonzele ngemali lencane siyagcina sikwenda nyalo ngaDecember kuphela lokuthi sikhiphe ngale bayayathi labefikile bayayathi le product bengibaniketa but ke sesithi ke manje ngoba abantu bajake kuJanuary bayefuna umsebenzi bafuna kulungisa into tabo abefike babe khona. But ngibona ngathi nokwetsheza okubomvana lapho khona isadawana lapho dokotela. Noma kanjani kufanele ukuthi kube khona sandawana so that le nto attracta into le imali ngoba kufuneka ukuthi bantu kakhulu bantu into lebayithenga kakhulu imali. Futhi dokotela mina emsebenzini sengitsheliwe ukuthi hayi ngoba uDecember nje ubonus okugcina sizobiza abathile next year inkampani ngathi yehla ngiyayidinga lembiza le. Noma kanjani uyathingeka nje ukuthi ufike la kuDokotela ufike ucleanwe ugqatshwe ukhona kubuyela emsebenzini sesithi nje labo labava ngathi emsebenzini kuyela lo munye sowuvalile ibhizinisi lakhe bekathi asebenza selimile selivaliwe ngithi buya nyalo ngaDecember uqalele phasi sikuniketela ama product uhambe uyosebenza. Okay. Kancane nje la ngibona ngathi khona ibhodo elikhona. Kunebhodo elikhona la elihle kakhulu liyavuleka leli bhodo leli ke ngila umuntu khona simniketa kodwa ke leli sesilinika umuntu lonebhizinisi. Okay. Asisalinika umuntu lothi ufuna kuqala sesilinika umuntu lonebhizinisi lothi akungeni umuntu la kami nginyanga akufiki umuntu nginelisondo akufiki umuntu kuvalekile sithi ke umlake efike athole lethinto letila ikhathi ebhodweni sifike simelekelele ahamba usebenza. Okay. Bese kwa right egcineni lesigubhu esincane. Kunesigubhu lesincane egcineni lesigubhu lesi ke ngosiveze nazo basibone basibone bani lesigubhu lesi ke into lesimcoka ngayo ukuthi sona ke ngulesigubhu lengiye ngithi kubantu mangikunike sona
sikale emalanga ukuthi lamalanga lisawuqala nini ukusebenza. Okay. So bantu ukusaqala umnyaka bantu ababe good ekutheni tiqale kahle tindodabo tilungisele ngoba umuntu ongashintsha simo sakho nguwe. Uma wena uhleli phasi ungatilungiseleli shothi kude umuntu ongashintsha simo sakho. Okay, mina-ke okay nawo umuthi lo mhlophe futhi nawo-ke lo muthi wani-ke wona lo. Lo muthi lona siwusebenzisela abantu besifazane wona. Okay. Abanesilumo, abanani labaphethwe nje lo ngekho clean but ku-16 yangaphasi. Okay. Lothi mhlambe kunephunga eliphumayo elingekho right ema-discharge kanjani. Lo muthi lona waloko nje. Lo munye mhlambe unelonda esinyeni lapha ngaphakathi. So waloko lo ucleaner kodwa specifically kubantu besifazane. Okay. Ngibuza ngamabomu because ngiyawazi mina. Kunomama lo ngifonela waseNanda. Uthi uzile kuwena nje 3 months back. Benenkinga ungabathola abantwana besezeza wa conclude nje ukuthi ngenxa odokotela bethi hayi abantwana yasabathola. But wathatha ama chance nje ezothenga iproduct yakho. Ungifonele last week pregnant. Ngathi inyanga namasonto ambalwa pregnant. Yes. After ethatha lo muthi lo. Yes. So ngiyafisa abantu abanenkinga efana nalezo. Wena ubuka le video lena umkhona umuntu omaziyo onenkinga efana nale engabathola abantwana. Akasondele udokotela. Ubantu abefike bathole abantwana dokotela solo kubantu uyabasita sifuthi siyakubeketelela noma ngawufika lesimo sibi kanjani siphuma nawe nje so right. Okay. Le mbiza lezi ikhona indlela ngiyazi zehlukene ngama price. Ingcaba yamadoda, ubuhle begazi nalo omhlophe. Ihlukene ngama price azo. Yes. Mhlawumbe ngeke ngithi nje 10. Yeah. Futhi mase in total zo 3 rand. Yeah. Ngiyawazi ukuthi ngiyithole zonke kodwa mase ngithola discount. Noma kanjani uyakhona ukuthi mangabe uthi ufuna tibe sikwendele tibe ku special .3 tibe combo mhlambe tikusebenzisele. Yes. Siyakhona kwendela lo. Okay. No, cha ngithi ngiyibuzele ngoba kunomuntu othi mina ngifuna zo 2 but anginayo imali yayo. Yes. Ihamba yodwa. Yes. Ngiyazi bazokufonela abantu bayibuza imali ukuthi imalini. Mhlambe futhi ungasho uma ungabe unankinga ukuthi sangazi hamba njani. Yes, ngoba angeke sayibeka imali yade ngoba kubese kungazi ukuthi sesishiphe kakhulu kunalabanye abantu labadulile lababiza kakhulu bese kungathi sibulala umsebenzi wembiza. Ziyatholakala nalapha eGoli kunendoda ekuthiwa uGumgum lapha bayibonile abaningi. Ziyatholakala nakuyona umfowethu. So abantu abangabe ungaseGoli uyasho ukuthi ufuna lama product lawa uzosithola lezi zinto. Akulula kakhulu odokotela. Ngithi mina ngiyabaphila abantu ama products asezingene phezulu kodwa cha ingcaba yamadoda ngifuna ukuyitesta nami ngiyezwa cha insuku ezingifunelayo hayi ziyagiya manje khona nje ubaba engizohlangana naye if ngekho kusasa kubulo sithathu. Yes. Ngithembe naye mfethu into wekhuluma ngakho efonini ngaze ngathi imovie ake ufike sibonane ke ngikubuze ungichazele ngalento le imanga ukuthi zenzakalile unkosikazi usekuthanda ngendlela esimangaliso useyaguqela manje kanti wenzani ekamereni yini lo yisebenzisayo but ke sozwa ngaye ukuthi ifihlakala kusasa ngolosithathu ukuthi usiphatheleni. Yes. Ngoba bayababazi impela. Hayi isebenza kakhulu akekho nje umuntu okwakhala kuyona kuyasijabulisa futhi nako lokho ukuthi abantu basetakala. Okay, njengamanje sayivala le video dokotela inamba yakho ikhona ku screen abakufunayo bazokuthola inamba yakho njengamanje kuze kube uDecember ukhona eSouth Africa. Hayi njengamanje kuze kube uDecember ngikhona eSouth Africa siyasebenza noma ngabe bekumnyama kanjani fika kudokotela sikulungise uhambe uyophila usaqala umnyaka uqale kahle. Okay, mesibuya ke video esibili sizobuya sesikhuluma ngomcebo phela ecela osuku bazochatha baphuza imbiza bajabule omama ekhaya. Yes. If ukhisimusi ungekho muhle umuntu mezodla amasi kukhisimusi afaka uphuthu ngeke baze bajabule bafuna ukudla inyama abantu namakhenta akhe. Fela sibuye ke manje sothinta indaba yemali noma kanjani. Sabonga kakhulu ke subscribe Dr. Mngundo yatholakala eShepstone North eShepstone eMthwalume but moya kwi direction eShepstone musuka ngaseThekwini kulula nje kakhulu. I-link ye GPRS yakhe noma ye location ikhona ku description ibhala ukuthi location asingayiphina uvela uciphaze lapho nje noma ngabe ukephi eSouth Africa lokuthatha kubeka kaNguni. Akahlala uza ngathi nje sithina kusasa stay blessed.